sobuya ngiphethe mama angikhohliwe wemndeni wami ngisasama inzima imele impilo la ngikhona kodwa kuzokhanya akhathazeki mama sobuya ngiphethe mama angikhohliwe wemndeni wami ngisasama inzima imele impilo la ngikhona kodwa kuzokhanya akhathazeki mama sobuya ngiphethe mama. Ezela sizosebenza futhi ngikwazi ukuproduce Angikhohliwe wemndeni wami ngisasama inzima impela impilo la ngikhona kodwa kuzokhanya angikhohliwe wemndeni wami ngisasama Bana wazi ukuproduce abafowethu. Bana wazi ukuproduce. Efike la. Nakwazi ukurecorda kuphela. Angikhohliwe wemndeni wami ngisasama angikhohliwe wemndeni wami ngisasama inzima impela impilo la ngikhona kodwa kuzokhanya ngakhathazeki mama sobuya ngiphethe mama angikhohliwe wemndeni wami ngisasama inzima impela impilo la ngikhona kodwa kuzokhanya ngakhathazeki mama sobuya ngiphethe mama angikhohliwe wemndeni wami ngisasama angikhohliwe wemndeni wami ngisasama inzima impela impilo la ngikhona kodwa kuzokhanya ngakhathazeki mama sobuya ngiphethe mama angikhohliwe wemndeni wami ngisasama inzima akekho kwazi ukuproduce lapho madodana. Sizoyisebenzela la size sekhona emjondolo ijeje ngisavashela isimayo la. Ngisehlanisela kumculo wala nje ungathini. Bakhale emakhaya bathi Jesu usikhohliwe lapho likudlile kudlila igoli. Ngiyabatshela ngibakhohliwe ngisazama bafowethu. Khona kulula kodwa kuzokhanya. Hayi ngiyakuyona ingoma ephumile ngiyayiculela intethe ngiyenza manje. Ingoma ekhona futhi iDonke Piri EP. Usesha ingqole nensephe. Wofuna ukubheka ingoma ekhona usesha ingqole nensephe nje futhi uzoyithola ingoma ekhona. Usesha ingqole nensephe uthi ngisilima kuwe. Uzwe ingoma ede idlale gagasini nje ensukwini ezimbili iphindela. Le nje ngile ngoma engizenzela manje ngirekhode kuphela ngikwazi ukuyilungisa. Ngirekhode kuphela nje izwi lami nje kuphela nje ningenziwe lutho. Angikhohliwe wemndeni wami ngisasama angikhohliwe wemndeni wami ngisasama inzima impela impilo la ngikhona kodwa kuzokhanya ngakhathazeki mama sobuya ngiphethe mama angikhohliwe wemndeni wami
ngisasama inzima impela impilo la ngikhona kodwa kusokhanya akhathazekima zobuya ngiphethe imali anginikhohliwe wemndeni wami ngisasama inzima impela impilo la ngikhona kodwa kusokhanya of duty shada ngevesi lapho bafu ningamshoda ngevesi iblongo manje taxi driver sibonge lapho athi asibungi lithini igama lelengo ingoma zengqola bafethu emjondolo emngozini bathi yiphi ingqola bangakubona umngozi nanza tidlale kakasini lathi dlale kakasini le awuthethi maida kade dlale emsakazweni iqiniso lendeniswa ngabantu adlale emsakazweni lengoma engqwele bafowethu ukuzwa kuphuma kuwe awuthethi maida ngabe iqiniso lendeniswa ngabantu ngabe iqiniso emsakazweni le ukuzwa kuphuma kuwe bathi uyangidesha mambuza wena uyaphika mambuza shooting islima mambuka shooting islima kuwe islima kuwe islima kuwe bathi uyangidesha mambuza wena uyaphika mambuza shooting islima mambuka shooting islima kuwe ayidlala emsakazweni lengoma futhi engqwele ethi ngisilima kuwe ithi nje ngisilima kuwe bafowethu useshe nje nawe lapho mothola ukuthi ngisilima kuwe ingqole nensephe izovela uyidedele zu 5 kodwa mina ngiyithandayo mfana yabona le yabo le. This isn't just any chat, it's ClickUp chat. Sure, you can tag your team, ask questions. Yabo le. Mina yangibusisa le. Yabo le ngiyitsheli. Sengikhetha ukuthula. Sengikhetha ukunakeza ami indaba. Ngiyakutshela mfana kithi.
yabo le hayi ngisho ibhithi yakhona noma ingena kuyacaca bathi ungena enyakeni la izwa la izwa la izwa la nayikhona le ngoma zengqondo uthi Donkey Beat EP izwa la izwa la sibonge lapho ndo T-Man sengikhetha ukuthula nje useshe lapho uthi nje iDonkey Beat EP iDonkey Beat EP Donkey Beat EP eyami le ngoma kuhle yami izwa la nginenkinga eningi jaha iphupho ngilambe sweet khaya lami libhekwe yimi mathemba balele kimi mngani mathemba balele kimi mngani yathandaza kalalela umdali akamameli mngani yathandaza kalalela umdali ngithanda le part akamameli mngani ngithanda le part le ngoba ususichaza sicela topic ngiyo uthi Donkey Beat EP ingqwele nensebe nginenkinga eningi jaha iphupho ngilambe eswini khaya lami libhekwe yimi mathemba balele kimi mngani mathemba balele kimi mngani yathandaza ngithanda le part le ngithanda le part yona echaza ingoma ukuthi yini ngifuna ukuthula yini sengikhetha ukuthula ngasafuna ukukhuluma inkinga yiningi yazi ukukhuluma unenkinga nginenkinga eningi jaha iphupho ngilambe eswini khaya lami libhekwe yimi mathemba balele kimi mngani mathemba balele kimi mngani yathandaza akalalela umdali akamameli mngani yathandaza akalalela umdali akamameli mngani yathandaza akalaleli bafowethu yabona ngahleka phela ukuhleka kusineka kodwa yabona khona isigaba ufika kusona kubantu ophila nabo thothi uyabona nje labantu ophila nabo yonke into nje kubona nje ayithathwa serious yabona yonke into ayithathwa serious kodwa wena uyabona ukuthi yabona isimo sakho ngeke besiqonde yochaza kuxaza amathi uma ukuthi ufuna ukubafaka kule nto ekuyona ukuthi ufuna ukuba-understand isimo okusona noma mhlambe wena ukuze usenze imali fanele uqala ucabangeni ukuze wena mhlambe uthathe lokhu noma mhlambe ufuna ukuyijabulisa ngemali oyisebenza fanele kube yini uqale uyicabanga ngaphambi kuze nje ucabanga ukuyijabulisa umuntu acaba ukuthi umuntu ayingeke usebenza kanzima zijabulise wara suyijabulisile ke manje isimo sishintshile nje jabuleke ke wa happiness ke nasi isimo sakubhekile yabona khona into obona jayile into engilonge ichazela umuntu akezwe vede
Yakezwe nje uthi ngisane nje ngijulele. Le ngoma ikhuluma into enje athi usane ngikhetha ukuthula. Kodwa sane ngithule nje ukuthi ngisengikhetha ukunakeza ami indaba. Because nginenkinga eziningi. Yabo ekhaya kubheke mina. Lena ngiyithanda ke nale. Le ngiyithanda ke le bafana. Yabo le inhlupheko. Le ngiyithanda inhlupheko le bafowethu. Ngiyayibona le inhlupheko le. Ithi ngibalekela inhlupheko le bafowethu, ithi ngibalekela inhlupheko. Khona abantu bophila nabo mfowethu ubone nje lana makubuyisele emuva labantu. Makukhokhwa nje kubheka wena, makuthengwa kubhekwa wena. Kanti phela ngeke kufanele sibambisane bafowethu. Labantu abanje agcina ubabalekela ke mase kubathi uyabhamba. Kanti lutho awubalekeli bona ubalekela inhlupheko laba kubuyisela kuyona. Siwe emakhaya sizozama la sizwe ukuzoncelisa imidlwane engayikhulwa ngamakhanda. Balekela inhlupheko. Ekhaya sikhule ngayo inhlupheko. Balekela inhlupheko. Jaha imali ngifuna umcebo. Ekhaya sikhule ngayo inhlupheko. Inhlupheko. Ezwa. Sibonge lapho banele mfowethu, sibonge lapho banele. Afuna sizosebenza ngomculo sizeyicule sizorecord engasabi khona. Hayi kodwa usangana. Ngizwa lapho. Bathi mnandi ngiyazakhela. Kumile mnandi ngiyakotela. Angilindi bantu. Kwabantu engiphila nabo ngiyabakhetha. Osabukhipha imali. Ngithi nyawo zami ngibelethe. Ngiyabaleka. Angilindi bantu. Wenyawo zami ngibelethe. Ngiyabaleka. Angilindi bantu. Balekela inhlupheko. Jahina angifuna umcebo. Ekhaya sikhule ngayo inhlupheko. Inhlupheko. Ngibalekela inhlupheko. Jahima angifuna umcebo. Ekhaya sikhule ngayo inhlupheko. Inhlupheko. Sibalekela inhlupheko bafowethu, sibalekela inhlupheko. Asike singabalekela umuntu. Azu ujeje hayi ingqondo siyabhamba asibalekeli wena mfowethu inhlupheko ozizela nayo yona singayifuni. Yona esiyinqabayo. Awubuye uhlevane bodlala lezi. Ayizona zohlevane lezi mfowethu. Akuzona zohlevane occasionally nange zohlevane. Lezi zona zohlevane lezi mfowethu nje mfowethu. Lezo modlalo wedwa nje bethi kufika inyembezi noma ucabanga ujule nje kahle ngempilo. Ezohlevane mfowethu ezokulwa ethi uhamba ngekhanda round ngekuyosha ngekhanda phandle lapho onseke lechanini phonseke ehlahleni. Phumisa nocadola akuzona zohlevane lezi. Akuzona zokulwa futhi lezi lezoyideka ifana nje repeat uzongena egoli. Ezohlevane ayikudlaza ufika egoli afike usulwe nabantu ebhasini. Umsebenzi wengqole futhi lo idonke impiri EP umsebenzi omusha. Ngakujabulela kakhulu ngase engineer udlala nazo ke lapha SK. Ayisibonge lapho mfethu sibonge lapho. Sibonge lapho mfethu sibonge lapho mase kube yilena ke Monday.com is the best AI for work. And here's lesi why. singathola omunye. Let me show you some of the mind Hayi lesi yathandeka le. are already Ikathandeka le. Amakundana. Ikathandeka le.
nazo-ke lapho Sibonga hamba kanjani kathandeka-ke le ngiyathandaza ngiyakhuleka Nkosi fihlo kusenhlizweni ngiyahluleka Nkosi cela ukubonga kungokuthola omunye sengize ngaphuma kuye ngiyathandaza ngiyakhuleka Nkosi ngiyathandaza ngiyakhuleka Nkosi fihlo kusenhlizweni ngiyahluleka Nkosi cela ukubonga kungokuthola omunye sengize ngaphuma kuye ngiyathandaza ngiyakhuleka Nkosi fihlo kusenhlizweni ngiyahluleka Nkosi usomatekisi zobenzani usomatekisi ngiyathandaza ngiyakhuleka Nkosi ngiyahluleka Nkosi sengize ngaphuma kuye ngiyathandaza ngiyakhuleka Nkosi ngiyahluleka Nkosi sengize ngathola kuye sengize ngaphuma kuye yathandeka-ke le ngiyathandaza ngiyakhuleka Nkosi ukufihle kusenhlizweni ngiyahluleka sengize ngathola omunye ngaphuma kuye yeah bafowethu ingqondo ikhiphile akasabe nisoyiseka bafowethu ngize ngenza security ngoba ngithanda ubungozi bona asibonge inkabe yami sibonge uyibambishisa-ke lapha amakhamduza hayi ingqondo yaphila mfethu uma usayibona nje ingqondo isuke iphila awusayibuzi into enjalo nazo-ke lapho udludla macece muphi yena umlungu bakuhla mangakuhle bangakuhle mafika ku-white kulolu white mhla ka-8 all white oh yeah kuhla no Chisbon angizame ngesipani igama le-album iDongipiri ya iDongipiri mfethu EP iDongipiri EP nje Dongipiri EP noma wathi ingqole nensephe futhi izovela ingoma esengiyikhiphile phansi kweligama because sikhipha phansi kwengqole nensephe ingqole nensephe noma ngathi document ethi ingqole izovela ingoma zami Dongipiri EP kuzovela le EP nje lengisanda uyikhipha Dongipiri EP yo EP iyona ezovela le ngisanda uyikhipha ke le yathi khona ingoma eyodwa edlala egagazini leshi ngisilima kuwe ingoma ezimnandi uthi ikhishwe yimina nje abantu ba umsebenzi wengqele bothisa kancane kodwa nje ingoma ezimnandi lezi bafuthu yakutshana ingoma ezimnandi lezi mhlawumbe kuthiwa ikhiphe abaculi enibazi noma senibajwayele benizoyithathela phezulu kodwa nje ingoma ezimnandi lezi izwa ngami ingoma ezimnandi lezi hayi kancane ziyalaleleka nje mfowethu ingoma ezimnandi lezi ikhiphile nje mfethu yabona into ingqondo futhi isebenzile ke kulokho nganeze sekuqaleni mfethu lezi Afro pop kwasetshenzwa lapha yabo
Ngiyawazi lo mcimbi lo hayishiwe ngiyazi futhi ngiyazi lo mcimbi lo. Ngiyawazi futhi usikhathi ngiyasebenza le mcimbi le yephisi iyaphuza kuphela. Ngafike ngofika kodwa emini vethe emini ngofika. Emini ngofika vethe ngofika lo mcimbini emini but kodwa ngoba engawudlile wathi ubengidle ezimnyama. Sayiyona ingqwele futhi nale. Sayiyona ingqwele le. Nani lishoneli langa dalihlala ngomyayona. Sache sakabanye mabhizi bayona. Abayifuni intenhle abebenonya. Nani lishoneli langa dalihlala ngomyayona. Sache sakabanye mabhizi bayona. Abayifuni intenhle abebenonya. Kuba silobe sivumela abantu besixabanisa ndani. Ngabe sikuphi manje? Ngabe hlele emshadweni nawe abantwana bethu. Kuba silobe sivumela abantu besixabanisa ndani. Ngabe sikuphi manje? Ngabe hlele emshadweni nawe abantwana bethu. Endabenze sabethe shiqi othandweni sabesixathe baphazamiseka inhlelo zethu yafunga mina nawe ngabe silomndeni wethu sebengene kakhulu endabenze sabethe shiqi othandweni sayonke ngqole nethemba ongomuyayo nabantu ongomuyayo nabantu ongomuyayo futhi yahamba le ngoma Bathi yak 60,000 manje le. Sibali. Hlalo ngomyayona. Sathi sakabanye babizi bayona. Abayifuni intenhle abebenonya. Naleli shoneli langa dalihlala ngomyayona. Umsebenzi sibonga mfoka lapho banele mfuthu 42 ya khona inkabe kwazi mfethu umncoma nokuphumela obala mfethu ngento enhle enze umuntu khona ekazi ukusineka nje kuphela kodwa phela mfethu uhlobo labantu likhona nathi eclassini yokuhleka kuphela nazo-ke lapho Shepherd bajabulile awuzami ifezekile angabe sikhulume abanomo nabantu ngeke ubenze lutho abakhohlelana sibonge lapho umlando vela silungisa amaphutha sibulala amaphuphi ifiso sabo singafezeki sekukude emuva dali ngicela singabuye cela ungadideki cela ungibamba ungadede ngohlale ngiseduze hayi ngeke ngasondela dali ngeke ngasabe umemeza ngeke ngasabe dali ngeke ngasondela yawe nali lishoneli langa dali hlalo ngomyayona sathe sakabanye babizi bayona abayifuni ingoma zengwe zonke lezi umculo wafowethu ngikuthanda senhlizweni yami mfowethu ongamsana nomculo oculwa yimina ngiyamshiphela siyashiphela siyaduliseka ngiyithanda-ke le engizoyidlala manje le kamntanami ethi ngibuseleni umntanami bafowethu ngiyacela It relieves nasal congestion, cough, body ache, headache, and muscle stiffness. khona le ethi mele kukhumdonkipiri ngiyabona le ayiliyabona le yangibusisa
Meni qumi Donkey Piri. Angikusanga mntanami ngiyavuma. Anginikanga uthando dinga. Nginikeze mntanami ngiyacela. Nginikeze ingane yami ngiyacela. Nginikeze mntanami ngiyacela. Nginikeze ingane yami ngiyacela. Nginikuthande ngayinikanga. Nginikiphathe ngayitholanga. Nginikuthande ngayinikanga. Nginikiphathe ngayitholanga. Njengobaba enzima ubaba ufethu ubona ingane yakhe ikhula inyanya futhi ifunzwe ukuba yonke into ethile okomani mayo uma wayo uthi uyabheda sidwedo sababa yakuzonda ingane benseyingane ahlula ukuba indoda sibonge lapho Kenneth Esenu mntanami ngiyacela nathole into nesiwa keep pushing kusasa liyakhanya sibonge lapho mfoka Mdluli sibonge lapho mfoka Mdluli mfowethu makhulu amagama futhi banikhulu amagama uthande ngayinikanga we Nginiki imphathe ngayitho ayileli verse lelizwa lapho ngicela uxolo mama ngicela uxolo we mama ngicela uxolo yasangamba ngakahle mama ngihamba mina nawe singazwananga yasonda kumntwana ngicela singamfaka yebo wena nami nganga ngakhulu yebo ukuhamba kwami kwaba yiphutha esakudala ngicela sishiye emuva ngicela ukudlala indima empilweni yengane nikuthanda umntwana ongayitholanga ngicela uxolo mama ngicela uxolo mama sibonge lapho bonke mfowethu sibonge lapho uyayishaya ingoma mfowethu sibonge Dula abahlangana ibabe kanjani angizoyibamba futhi uyibamba kanjani mbothi ingcwele ngizipho lezonke sengizoyidownloada manje sibonge lapho Shepherd Mdletshe mfowethu I'm speaking with you khuluma nami uthi what you say Njalo mangifuka ngihlala ngibuza ngoba nje ngikhulu kame ngizoyimelana nginamba zomhlaba njoba singaka njalo mangifuka ngihlala ngibuza mfowethu khona ukuyibuza nje mawuvuka kusela uthi kame ngizoyimela impilo mawukushuba kanje awungale ngibuza ngoba nje ngikhulu kame ngizoyimelana nginamba zomhlaba njoba singaka awunjalo mangifuka ngihlala ngibuza ngoba nje ngikhulu kame ngizoyimelana nginamba zomhlaba njoba singaka bafowethu umculo ngokhoze kakhulu mina bafowethu ngikhoze kakhulu umculo bafowethu mina iyona manje into engikwazi ukuphila nayo isikhathi esiningi nesikhathi esiphila nabantu lahlusiko siko lani manje dlala ingoma zengcwele la dlala ingoma zengcwele la Donkey Piri EP umngozi EP ama EP ahanda ukuphuma wonke lawo Donkey Piri EP isanda ukuphuma manje umngozi EP mhlawumbe kuna 4 months nakhona ingoma zakhona ziyathola zimnandi ufuna ngoyilalela ngihamba uyichecka support ingcwele
jazz or gospel hayi afro pop le Tisamahlo bazali sesiphila ngemiyalelo yabangani lesikhiphe line kancane sesikeje uphawi sokugcwele undlavini Nkosi ngiyacela nje uhlale ngakini ngiyafuma nje ngiphila nami ngisone nje ngiphila ngiyabesaba abangani bakhiphe endlini bekushiye emakhazeni besala bekhala abazali nazo-ke lapho prison the price ulo sathi ingwele yacula ingwele warawari yothula ingwele sidlala umuntu wakubo noma sidlala intombi yakhe ayithandayo ngakutshela mina ngiyabheja-ke ngami solunga bafuna bakithi yabona umculo wona into eyangise egoli mina yinto eyangise egoli iyona into engiyifuna phansi naphezulu umculo lo mngcwele okubonayo wena into le ngiyenzayo nje ngilele ngisuza ngibhosha umngcwele but umculo iyona into engiyifuna ngenhliziyo yami yonke umngcwele ngifuna nafuthi into ekumina leyo akuyona into engize ngiyifune leyo umuntu akenza kanwe sogcina sokuselo mabengane umuntu akenza kanwe sogcina sokuselo mabengane mesingabhekile empembe mesinganakile empembe agawa nozogcina sokuselo mabengane washout mesingabhekile empembe mesinganakile empembe Pegile empe, mesinganakile empembo usakhona umgosi wethu phela la ngihleli khona la ngisebenzela khona wena nje umculo mangifuna ukwenza umculo ngizala ngeke ngenze umculo emjondolo konakele swe engithi konakele empe engithi konakele empe engithi konakele swe awungathi sesiphile sokwe khumbula kusarekhoda kumarula kumabhula oh shota ngisho nje umabura production Mabula production ekhwela siwakude futhi siwakude mesinganakile empemo awusibonge lapho linto for real boy mesinganakile empemo ekhwela mesingabhekile empembo mesinganakile empembo kulele kunye kube kubili ngabe kuyavusana ukusolunga nini izinto nathi asazi wemano baba nangu umhlaba ubhubha manje anjule njini nakho kufa kuzamanje soshintshani imizi obaba anjoba sikhula manje angani imizi obaba ngiyabuza manje umuntu akenza kanwe sogcina sokuselo mabengane umuntu akenza kanwe sogcina sokuselo mabengane mesingabhekile empembo mesinganakile empembo ngekhwela hayi la wakhulunywa-ke la bafowethu kwangadlalwa-ke la kwakhulunywa la bafowethu kwakhulunywa siyabonga lapho siyabonga Kesparito hayi igama lakho Kesparito
Sibonge lapho nkabi yami. Ingwele nefeni endlini. Yeah. Akuyona idlambu lena ngiqashile la. Emjondolo. Semawuzi. Engathi iphupho leli mangifugulele eduze. Engathi iphupho leli mangifugulele eduze kwami into ebengiphupha leyo bengihlala nawe. Ayile awafowethu ingqondo futhi iyazama ingqondo bafana bakithi noyibamba kude kumele lokunise la ama-chance kanje noyibamba letho hayibo ingqondo sidlalwa la ufika kini idlala ingoma yengqwele athi ungayidlalile wena uyothini suqama ujazi ingqondo bese kuphika-ke mina lapha engathi iphupho le mangibona ulele duze wami into ebengiphupha leyo bengihlala ekhaya nawe angipheli ngithexana nawe. Engathi iphupho leli mangivulele eduze kwami into ebengiphupha leyo bengihlala ngijagana nawe ku-social media ngipheli ngithexana nawe bengiphupha ama-blue tick bengayitsheli mizwa ngiyethinta bengithi morning unjani mangibuya ngithi usuku lakho belunjani bengiphupha ama-blue tick bafowethu bengithi morning unjani mangibuya ngithi usuku lakho belunjani bafowethu ama-blue tick mfowethu lo muntu omshila ku-social media ukugaxa ama-blue tick wena lokhu uzile nje unjani uyaphila le kanjani ikugaxa i-blue tick kanti iyakhela enhlizweni yakhe le nto yathi iyakhela lezo nkulumo zakho ungayiyeki lobu ukhuluma nje myeke khuluma wena engathi iphupho le mangivulele eduze nami into ale bengihlala ngijagana nawe ku-social media ngipheli ngithexana nawe engathi iphupho leli mangivulele eduze kwami into ebengiphupha le bengihlala ngijagana nawe ku-social media ngipheli ngithexana nawe bengiphupha ama-blue tick bengayitsheli mizwa ngiyethinta bengithi morning unjani mangibuya ngithi usuku lakho belunjani le bithi le hayi mawazi ukushela ka-social media-ke futhi lobuzijwa hayi awazi lona ile ngathi yaphupha emhlaba uyaphupha ile ngathi iphupho lento abheka mama ngiseduze kwakhe yebo njani mambuyase nami bese ngibona ngenye indlela ngitshela ukusasoze sibe together bese bethi laba kufuna nombheka ile ngathi iphupho lento engathi siyaphila ma phela mama ngiseduze kwakhe bengiphupha ama-blue tick siyabonga lapho ayabulela mfowethu siyabonga khona isada zinkani sithi re akikho emngozini namhlanje uthi ngilapha uthi kusesitudio mfowethu hayi kuyakulona iflethi le jabula mina mambuyazi ngibekesela ngimisela izimizwa yakho noma ubungifihlela darling bebe ngihleka mawuyitshela kodwa ngilobe busy darling ngibekesela ngimisela ize noma imizwa yakho ubungifihlela ngalinda bheka manje ulele esifubeni sami yimi manje ku-number 1 enhlizweni yakho darling bheka manje ulele esifubeni sami yimi manje ku-number 1 enhlizweni yakho darling bengihlala ngijagana nawe ku-social media ngipheli ngithexana nawe sibonge lapho umculo mfowethu wakithi-ke wena mfethu ongqulunga
Ngqulunga thina uthi sisebenza ngomlomo. So macingwane bethi sisebenza ngomlomo. Hayi kancane mfethu uma amacingwane mfethu ungasebenzi ngomlomo hayi kancane. Thina kusithola ebholeni kuphela ngeke ngijaha ibhola mina. Jaha into eyodwa uze kuphela igame ingqola yes Dr. Leyo. Ngeke usithole ke thina ungqulunga lapho kule ndawo zamabhola zonke okudlala phela thina. Asibonge lapho mfethu Ntsongo zababhemu. Baso bakusongela babhemu. Sibonge mfethu kunjani lapho nazo kunjani lapho ntando bani ntandokazi yaconga ingqwana futhi sibonge lapho Mzizi bonge lapho Mzizi nazo-ke lapho umbala wembuzi, the color of the goat. Bafethu ingqondo ikhiphila sabe nisobheka umculo wengqondo bafethu ingqondo iyacula straight lokho kwayithatha my chance iyacula nje straight hayi ukuthi ngikwenza manje kade esemkantsho ubomvu sayenza nje lento ngekani waphenduka ivungu wala kashe ya ngihlasutho futhi mina ungathi ngwabhayiziseki futhi ungabhayiziseki ngqola idlela usaliwe Ngahle lapho emaduna ngahle lapho nazo ngiyaphila lapho ibele yaphila lapho ebeleni ihlala khona imjondolo mfethu ukuthi istudio sami ngisibeke la ukuthi angasipheleli sonke ngisifake ama-outro nazo-ke landle lapho nazo-ke landle abukho umngozi bukhona inhlupheko cela ngidlala inhlupheko hayi inhlupheko mfana yo hayi inhlupheko ngeke uyi-understand inhlupheko mfethu hayi ngeke uyi-understand inhlupheko mfethu uma senawalalela nje ngendlela olela ngayo hayi inhlupheko baba umuntu othanda inhlupheko ngiyabona nje umculo mfethu you-understand hayi inhlupheko mfethu yo hayi inhlupheko mfethu usujulile ngomculo masuzwa inhlupheko izwiphithi nje sangena inhlupheko isangena nje mfethu ingoma isangena isangena lapho muhamba ngemoto sene gcinisa uqede speed lapho nazoko ifwazungu lapho angikopelisa wena ekoleni uyabhamba manje angikopelisa la wena kopelisa lapha donsa kanzima ikhanda ligcwele cement hayi mfowethu wow bana ungithengele ikesi nebhodlela ungibonke hayi usudlala ingoma yami nje lapho usudlala ingoma ufuna lezi imoto ezohamba ngazo lezo udlala ingoma yami lapho siphi isimayo angisafuna kancane besimayo manje safuna uphusha ingoma zami kancane ithi ukubane ugazi kancane yona imayo iqeda ugazi ayi yabona inhlupheko bafuna bakithi awumazi inhlupheko awusayifisa mfethu umazi inhlupheko ngamele so ithuba nothuko olitholayo usebenza kanzima ombonayo ukuthi ubuse nemumva angame kushiphelwane bafethu asabuyela siqhamuka khona hayi asabuyela siyaphambili kuphela manje amaphambi kwethu sihlaba umkhonto siyadlula sihlaba umkhonto siyaxhuma siyawenza ngaphezulu athi umnandi ngiyazakhela yabona
awungiyakotela angilindi badi izokunye Kwabantu engiphila nabo awungiyabakhetha osaba ukhipha imali siyabaleka sami ngibelethe ngiyabaleka angilindi ba ayi bafowethu onyawo sami ngibelethe ngiyabaleka angilindi badi umola ubalekelani malekela ihlupheko imali ufuna umcebo awusibonge lapho inhlupheko mshaye inhlupheko malekela inhlupheko imali ufuna umcebo shaya somzamo ulenayo inhlupheko sibonge lapho ijobo wenanana futhi sibonge ijobo wenanana ngama rose imali sibonge lapho ijobo wenanana mfowethu ekhaya sikulenayo inhlupheko malekela inhlupheko kufanele ngifishalishe ijobisi ekhaya sikulenayo inhlupheko sikhule ngayo inhlupheko thina mfowethu hayi lesilime sengishela amabhithi labo bayi siyahlanya baba siyahlanya asincenge ibhithi baba manje ngizoqeda ngayo zoyenza ungana ngifuna ukuyikhipha yiphi lo ngoma oyithandayo mfowabiyena mangabe ngibuye ekhaya zobe ngiphethe indawo sigameko nansi nakho umbhede manje ngizoqeda ngayo zoyenza unganami imali yahle inkwela nazoke lapho khathaza umshana usemsebenzini sikhule ngayo inhlupheko kodwa ngibusisa ibhithi yakhona kuyancengeka lapho ezungu kuyancengeka kuhamba kanjani lapho isidayisile incwadi uProtex drive ulele eteksini ngixaza manje hayi izinhlupheko mfana isakahle ungajahi bafana yabo zedlala kahle iPM ungajahile futhi ungajahe kujaja ulalela nje ngoseqinisweni ayo izinto efunayo sibonge lapha eStern Cape hayi sestudio la baphethe emgozini le ngoma le mfethu washona le ngoma le lo ngoma le yangoma ke mfethu akuyona ingoma le mhlawumbe ngangikhuluma nje ngento into ngempela ke mfethu le yayihlezi isho njalo uthi bafethu uyoshona kuqala nomunye awufike eswini silotho lezulwini ushona kuqala inathi ngoba sibonakala nje sibheja la sihle sibheja idlala amalotho kufanele ifike eswini esilotho ngaleni yabo ayile ngoma ke mfowethu engimlama mfowethu usashona siyi elenka abekholela kumina kakhulu kumina yabo nje ngoba izinto sihamba kangconywana kanje manje ngabe ujabula ibhadi ayekholela kumina le nsizwa le yamfana ngisho kuthiwa ngikhipha ingoma ngisho ngarecord ingoma ngefoni yakholelwa kumina imnandi lo ngoma leyo
uyidlala dance ezolena yabo so wathi zonke sasikwazi ukuxhumana naye kalula loba sasilamana bo kangayisabi maybe siyedane nje khona manje ngibuzane indongo benqaba ke nje khona la same place same house yangoma le yamfethu ish ithini nje ithini konje le ngoma ubumlo athi Tleno guess emopen angiqhamuka emopen Shazam le ngoma ngiyikhiphile le ngoma le ngiyikhiphile mfowethu ngiyakhohlwa ama-lyrics akhona amanda afuneka ngiyaphila lapho amanda ngiyaphila njani bafuthu anginazimayo manje anginantombi ngitholele intombi nje noma yodwa nje bafuthu kubi siyabonga lapho mfowabiyela hayi izophuma nje le ngoma ngifuna iphume nje ngithi le ngoma isile kakhulu le ngoma le ibheke straight umfowethu nje lo usashona uthi ngiyanqaba nginqaba mfowethu ufuna nginqaba usuka ngayo wayongenaso isimaya bezikhona na Amanda bezikhona manje angazi ke sevuke into zaso-ke nasabona indlela ke yabo kunoqhekeko nje oluthenca manje-ke sengumuntu onganaso-ke isimaya ngaleyo ndlela-ke yabo nje ngiyilalele ngedwa lana into engafunakala masikhona osaziyo lapho ungibhalele lapha igama laso lapha kuma-inbox noma uthi nawe free muthi free agent nawe isinta zingedla sihlanganele sithunganele inhliziyo siphambili mfowethu ayi ingqole yonke mntu omhlala ngingamnantombi kanje ayingeke kufana ayingeke angivumi ke angivumi ngiyanqaba nje straight ngiyenqaba straight awu ngqosi ikephi la TikTok balo ngqosi ikephi siyabonga lapho futhi sithole isimaya ngitholele isimaya hayi nami ngiyanqaba uyanqaba kufuneka hayi anqaba ufuneka ke hayi ke unqaba wena ke athule muhle balothi muhle ubusho kubani ingqwaleleyo kusho ngqwalela into leyo hamba usho njalo lapha kwi-inbox awusho njalo kwi-inbox washo kanjalo ingqole inbox onafuneka lapha ukukhulume kahle lento ngizwe into ngikhulumela ukukhuluma lapha ngikhuluma into engayizwa lapha ngizwa kahle la kuma comment ngizwa kahle hawu nginqaba kanjani hawu ayenziwa nto unqabela ingqwele hayi lazoke lapho Pink
Khipha izingoma zawaseka. Ziphumile nje ingoma. Ziphumile ingoma nje ke. Phela Donkey Phiri EP. Ingoma kasaliwe. Yasaliwe siyinkampe lapho siphila eduze nesa esithande nje umculo sizizwa futhi ishaya umculo emnandi umaskandi umculo wasekhaya mfethu kodwa mina ngikuculo kwamanje nangangawucula nawo but kwamanje ngisashaya lo mculo le ngihlale ku repeat ingoma zengqwele awu mfowethu ku repeat singicisha umshini manje ngiyala cisha umshini manje yacisha umshini manje yacisha umshini yacisha umshini manje umshini aseke simaya singibhokisela la sase singokala naso nje sishaya singifita khona angifake iDonkey Phiri kanjani manje ayona indoda letha ke fake Donkey Phiri hey ayenze lanto la yenzeka le esilungwini umsebenzi manje esilungwini ngibeka umsebenzi nami mfowethu ngibeka umsebenzi esilungwini ngibeka umsebenzi esilungwini mfowethu awudlala inamba lapho ngqwe ayisiyasengoma hlangana manje khupho khumalo ubungozi manje ubungozi oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah Aibo ngenze njani manje ngisha invite yo Music ngwe ayikhiphe ingwala bafethu hamba kahle ngwele hamba kahle kanjani hamba kahle ubuza impilo amanamba akho ngipha amanamba wakho amanamba khona la kwibhayi mfethu khona ibhayi inamba yami ndabethu khona la kwibhayi inamba mfethu sephi smile seke smile umjondolo semjondolo la ngisazosebenza ngisazopheka umusic nje la mfethu la nje ngisazopheka umusic December semqulweni check see the inbox umuntu nje ngithexwa ingqole kuphela bafowethu awusakusho mayisodwa madoda bafowethu ayikhuthazi lento eniyenzayo ayikhuthazi nokuthi uzive kuma inbox lapho uyobheka
uthola ingwele zodwa kusekho nje isime sodwa sokuthi hayi awafowethu ayi kunengoma ozoyikhipha yini athi uzokhipha manje kodwa ukupheka nje awufike Eastern Cape ukupheka nje uthole uhlezi upheka futhi ukuze ungashodelwa ungaphelelwa futhi umqondo futhi ujwayele ukwenza lokho phela nomqondo uyajayeza ukuthi okay manje siyacabanga manje ungazurust umqondo ulala swenkile ngesekurity security ibhijama i-uniform into zokusweka iyasweka enza yonke into security le yami le ngifake manje ibhijama lekepisi this guy know how to control stress but isingesi awusibonge mfethu Jack so comment uthi usudlala lezengoma angifike eHowick uhlala eHowick kude ngathi kude eHowick bengithi uzaba isimalo sami anga eHowick ke phi lapho nezwe uhlala eThekwini angwathapha lapho afuna kabe ushaya video call lana ngiphume kuleyo TikTok la ngena ku video call yami nawe call number yami lapho kubhayo nazi lapho kubhayo yaphithi 063 16 17 16 17 ushaya video call lapha ku WhatsApp ubone kahle la ubuze kahle indaba ya Howick Howick akukho kude kakhulu Howick la ngawuthenga khona inkomo la ngakoMaritzburg yale ya Howick ya kude khona kude phela kodwa kafika 063 886 67 16 063 886 1617 ayegoli egoli ngoze kuthiwa mhlawumbe ngizosebenza ngisasana ngiye goli nje accept call ngibane accept call iphone call mana baba ungozi ngibona awubona ungozi isihluthu esami bathi inwele ngiyithanda makodwa inwele ngeke inwele ngiyazithanda ezango 2010 lezi sisase ashini class sepisma engayifaki live engaziponya lo muntu ngikhona ngozi ukuthi ngisazosebenza kancane ngizosebenza kancane mfethu bese kala la moja mazoke khoniwe sibonga sakhona sigcina goli Eastern Cape talk sezokhoniwe ngicatha Eastern Cape sezokhoniwe manje ulele wedwa don't smile poetry yaphethe asikho isemayo asikho long term nayo ngicela kuhamba kanjani nazo-ke ngikade lapho engazi
phela ngibona singazele ayilala yezela ayilale awu bafowethu Onja ngisesayithini yabo ngiyapatrola nje la embhedeni ingoma zengqwele bafowethu ingoma zengqwele umngozi iDonki Piri EP kuyimanje ngiphusha ubungqwele ngibhosha entabeni entabeni ngefe egoli engathi le ambonjana nje ngibona ambonjana hayi lutho amehlo nje engqwele lawa nje angidle lutho ngibila saka phila saka ukuthi ubuthongo nje sobungikhungethe kodwa nje hayi idla amazambonjana awukeke akulonke ngekhonakala-ke lapho lala kanjani umjuji akekho njuthi ngi-off duty hayi-ke siqeshe ezansi-ke thina